Ngikuzwile ukuthi uyabuza ukuthi nginembuzo. Mana fakazi. Leli kuthiwe likaMthaniya. Kahle kahle indoda engakanani uMthaniya kade. Kwakubani lo Mthaniya lo? Izwe sekungelakhe. Man, isizulu akethu uyazazi. Yebo fakazi. Okuhlula amadoda kunjani? Kuyabikwa. Mawucabanga kubikwa kobani? Ushenga uzokuchazela nanokuthi kubika kwabadala phela. Ethi kusuke kuhlula thina sibancane. Lalela, uma nje sekuhlula amadoda, phela ubulili kubili. Kubili ubulili. Yebo. Ungaboni ke sekukhona lokho ayithi uJehova wadala uAdam no Eva. Sekukhona no Evelyn. Hawu. Into engekho abalengisi. Into ekhandwa abantu ayikho. Okuhlula amadoda kuyabika. Uma sekuhlula amadoda, futhi uma sekuthulela ubulili. Kufanele kubuzwe kulobo bunye ubulili. Ubulili kubili. Kunjalo. Uma sekuhlule nje amadoda, uma sekuthiwa kuyabika. Futhi sekubikwa kulobo bunye ubulili ngoba ubulili kubili. Amadoda bese welokho kunye ubulili. Yebo. Ya. Lapha kuyinzala abantu. Yebo. Kanje kuyobikwa khona. Yebo. Manje kundaba ubuzi kwakuyindoda engakanani uMthaniya waye ngowakwabani. Awumchazele shenge ukuthi kwakubani uMthaniya. Ndaba ubuza injula nensindabatshethe uqobolwayo. Shenge. Ukhuluma ngomthaniya. Abantu abaningi bacabanga indoda okanye bacabanga ibhoqolo uqobolwayo. Yeah. Umthaniya lona inkosazana yakwaSibiya. Namo baba bami baqhephuka kwaSibiya. Yeah. Insizwa nje engizalayo iluhlango laqhephuka kwaSibiya. Yeah. Umthaniya lona inkosazana yakwaSibiya eyagana inkosi uJawu. Yeah. Ingugogo nje wengonyama yakwaDukuza uTekile wabafazi bakwaNomgabha abantekile bephindelela behlala elovini bethi uShaka kayibankosi. Ayi betha kana kubankosi. Bethi kana kubankosi. Kanti khona ezonethezeka khona ezoba inkosi khona. Hey. Makuthiwa nje kweli kaMthaniya. Yeah. Kushiwo inkosazana yakwaSibiya engugogo wele. uMasibiya lo. uMasibiya lo. Hayi ukuthi indoda kathi. Cha kuyona indoda. Hayi ukuthi isikhonza khona. Cha kuyona ibhoqola kuyona isikhonza khona. Intombi ke leyo. Umthaniya. Yafika lapha yasizalela ke ulibo lwamakhosi ngoba nasekhaya umuzi wakhile nje ungaka kuba nendlu kuthiwa kwagogo kushiwo umuntu owafika ezintombi ezezogana la wavusa ikhaya kodwa mase kuxakile kuthi ake siye kwagogo ifika ilungi ifika ilungi into kodwa ngikutheni fakazi mawuthi okuhlula amadoda kuyabikwa kuthi kubikwa gogo uma mina nawe sehlulana nondaba sehlulana ngizofike mina ekhaya ngithi kwabulawa ngithini ngithi wena kaThumba bangobese yilapha sishudulane nofakazi impela kwaMpisholo ezweni hawu benehlulwa yini hayi bekuyilokhu sengiyalibika bese dawo yazi benehlulwa ubani ngani impendulo yalokho nansi isikhishwa ugogo isikhishwa umlobokazi emva ngoba thina sehlulene thina ahlulekile amadoda asiyakuphi aseyobika kubikwa kuba abalobokazi bethu makwehlula nje amadoda kuyabikwa amadoda uma esehlulene ayahamba ayotetema ashade lapha besehlulana lapha bese bethi nje abesifazane hayi benehlulwa ubani ngisho ihube ekhaya akagaxe wagana kwesimo isibongo afika athi awubobhuti nehlulwa yini nazi inhlamvu kugcwala incwadi ilungele ulandisalukazi Mvundlana uyaphenduleka ukuthi uMthaniya kuzona isikhonza sisekulethwe ehubo nje fakazi ngeke ngamangala komunye umuzi kuphunywa ngengoma yasezweni enye insizwe iganwa sebafa babelazi yazi fakazi isimanga esenzeka lapho kwaphakama intombazane yakhona encane yashaya ihubo lasekhaya ingane encane intombazane ishaya ihubo ubaba wayo ubhuti wayo noma wayakalazi bazi utshwala yalothi hayi umuntu wesifazane endaba uyanaka mfowethu ngani wokuthi noma mayefikile endaba ezokubona mayenze hairstyle mnaka phela uNcome noma ethenge isicathulo esisha ngisho enquma inzwane kade nenzwane ezibhobo zamashidi mase efika enqumile inzwane la noma khona lokho ngisho inzwane uthi wazi wasika kahle inzwane lapha enyaweni bayanaka
nasekuphekeni fakazi bayani kuzitshwa kubhekiwe uthi manje usho uthi hayi ubaba akwehli kahle kodwa uthi hayi wenzelani yabona ndawo bokwacoshanga la kushenge icoshe ndawo bani incitha mkhombo le hayi incitha mkhombo le awu bani cha ndaba kwethu siyathokoza ukufikelwa umuntu omkhulu namhlanje angithi phela kade sikulento kaminister ma